Where is Mpweshem? No. Nanya. Oh. Uyena lo. Angithi Wazi kanjani? angithi ngibili. Upho wesibili. Ayekho phela la. Wazi kanjani ukuthi uyena lo? Uneshona kanani ukuthi wena? Because ngeke ngayifica insukwini. Wayifica ukhona. Ngihlezi. Athi mina yini le ngidabukisa kanje? Kanti ngidabukiswa kuyibona. Ngixakeke ngale yangela. Phela ukhona engididama ukuthi wazi kanjani ukuthi wena? Because ngificile. Waneshwe ngana ukuthi wena lo mfica. Ngibuzile nje. Waneshwe ngana ukuthi awiqambela manje ukuthi wena. Because bengabe ngiyaqala. Because okwesibili ngibuza. Okokuqaleni khona wawuneshow ukuthi wawuyitshela iqiniso ongayiqambela amanga. Wawazi ngani uqinisile? Wena ukuphi? Yazi namba ngazi. Yabona inkinga yakho. Yazi nezosiza. Ile ncwadi le, ilizwe Zulu quotation. Yes. Mase ibheka lapha ku number 50. Abantu abaningi abazi ukuthi yini abangayazi ngoba bazi okuningi. Yayizwa ke lona? Shothi Fana nokuya kumuntu oprofessor uthi umtshela ulwazi. Uzoyitshela ukwazi lokho bese lokho. Kanti akazi ukuthi wena angivule ngisho umnyango nubange kangeni. Kanti nawe awazi mhlambe ngizokutshela yona nathi uzongitshelani nguprofessor ngazi. Nigcine senitshelana. Ikona ngithi wonke umuntu akathole lencwadi. Ukuze ezokwazi yasichitha isizungu. Uzokwazi yonke into eyikhulumayo. Inhloso yalencwadi ukuthi uye ebantwini usuzazi khona bengeke bekutshela ubani. Abantu abamfuna umuntu ozaziyo cause bafuna uzwe ngabo ukuthi wena ubani. That's why uma uyitshela kuthiwa yabo uyayitshela. So it's because basuyabona befuna ukukutshela wena. Manje uma usuyitshela usukhatha le ndawo yokuthi bakutshele ukuthi wena ubani. Abanye baze bathi uyazazi. Ufuna ngazi ngoba kanti. Ngoba lengizazi mina. So wena bamfuna umuntu ozaziyo. Ngisenza ivideo mfethu la. Because ozaziyo. Akayenzi ivideo. Nangu omunye mina wenza akazi ukungenza ivideo la. Uyafona kodwa uyitshela ukuthi uyazi. Kanti akazi ngenza ivideo la. Usahamba nalaba. Thenga incwadi. Sichaza incwadi la. Thenga incwadi ilizwi bani? Ilizwi Zulu quotation. Thenga incwadi ukuze uzokwazi ukuthi ngenza ivideo la.